ngiyakhalela nje kakhulu nalezi ingane zami lezi ehamba umhlanga lezi. Kodwa nje beyididiseka. Didiswa umphetho nje. Uyabheka kwesinye isikhathi zididiswa imali. Umuntu akalotsholwa ngemali sinitshele thina. Umuntu akalotsholwa ngenkomo sinitshele thina. Umuntu ulotsholwa ngenhliziyo nengqondo. Umuntu ulotsholwa ngemithandazo, umkhulekele. Baningi abalotsholwa ngo-100,000, balotsholwa ngo-200,000 badivorce. Ngoba nazi ukuthi umuntu ulotsholwa ngemali. Baningi ababuye emendweni bekuma-100 million mansion houses. Ngoba umuzi awakhiwa ngemali. Umuzi awakhiwa ngenkomo. Kubiza okungaphezulu ukwakha umuzi. Imizi yakhiwa kithi, yakhiwa imali engekho. Yakhiwa imizi kithi, yakhiwa kulanjiwe eswini. Umuntu ebhodla indlala, kwakhiwa imizi, kwazalwa izingane ezingabaholi namhlanje bomphakathi ingekho imali. You understand? So ke nayo le engisho ukuthi uma kufika abantu abazolobola noma abazocela ubuhlobo obuhle abaphushi imali phambili. Ngisho ngabe kuthiwa ikhona. Abaphushi inkomo phambili. Ngisho ngabe kuthiwa ikhona. Uma uzocela ubuhlobo usuke uhamba nemikhuleko nemithandazo yomuzi wakini uzoyiletha kwabadala oyise ngoba sithi oyise asikhulumi ngalabo abahleli lapha ematafuleni laba abasibukayo abahleli ezitulweni lapha abasibuza imibuzo size siyoshona kubanikazi bomuzi kubanikazi bengane ibona abanikazi bengane thina sicela kubona ingane. Ibona esizothi noma seshiye noma yini kuyise lo osenyameni ayithathe uyise lento aye nayo kubanikazi bengane athi nina bakwamavundla bomulase bononduku nakho okuyizinkomo zikasibanibani akade bethi bazocela ubuhlobo obuhle lapha phakathi komuzi esesithi ke kunina bohwayiza yakhelana ingane kukhanye phambili ingabe inhlekise ezweni. Ingane ayihambe kahle yazisa umyeni wayo yazisa umuzi yoganela kuwona yazisa abanikazi bomuzi yoganela kuwo ihloniphe ingane sukela manje nina qalani manje nakho unkato nabakulowa mndeni nakho unkato nakhelele izingane umuzi okuyothi nangamhlanje uzile ukukhomba esicawini usuku zifica umuzi usuvela usuvuthiwe sibusiso sabasali. Hayi nike seniqomisa nje nihlale nabafana umzali uyathethe ekhaya. Uyakubuza ukuthi sibanibani uyofunani lapho. Ulapho nje ngaliphi. Angazothi ngithini kona Smith? Umbhedo mfethu ubone nje ukuthi kuqhakambisa imali la nezikhiya zemoto ubonta ayikho. Lento Tibanks bani ukuthi manje thina sekufuneka siworship ukuthi la ekhaya kufikwe ngama-ranger la kuzolotsholwa lonto. Ngincame nihambe nama-ranger noma ngabe kuukuthi la nizosiphushela leyo nto. Ingane umuntu ujulile kunalento osukuyibuka. Khona abanye abake besukela umuzi wendoda ngoba la ekhaya mhlambe singamile kahle. Ngoba nakho ke nihamba ngemoto enesonto emhlane acabanga ukuthi ngale madlana aze nayo la ekhaya usebona ukuthi usezositshela noma yini ayithandayo fusek ungancama uyithathe mahala lengane kunokuthi ucabanga ukuthi uzoyithatha ngokuthi uyithenge kithi ngemali ungancama ungayitholi lengane nithathane nje makuthi kanti nizosiqhoshela ngemali yenu nina. Uyahlonishwa umuzi wendoda. Mavundla sandisi isizwe esicabanga njengabo kusho uSimiso. So bengiphendula kodwa umbuzo othi iyakhishwa nesokeni khishwa impela nje. Nesikhathi sokucupha isoka la ucabanga ukuthi sokuthandela isingisi nechiscope ugunde kahle ubaby wani ongaziwe ekhaya kubo kwentombazana
nakhona waziwa ngoshekasi. Oshekasi bani bona? Ubani ozodlosha? Ubani othela ikhathi naso sisuthiswa oshekasi thina? Hey wena fika uzome esangweni wena. Fika uzome esangweni wena usimemeze. Nathi sitshela abadala ukuthi khona bamemeze esangweni. Ungene uyendlini ngenhla la khona abadala balomuzi siyongena sihlale phansi nawe sihlanganisa imiqondo ukuthi le mizi yombili singayihlanganisa ngani. Kungekho mali makuwukuthi ayikho. Hlonipha imizi yobaba. Ngoba kwabona labo baba ucawunti uyabaza ubazi wena. Wazi lo yihlo nje kuphela owazalwa uyena kuphela. Awubazi obaba wena. Makhulunywa ngobaba, uhlehlwa nobaba. Kukhona abanye abanolaka oluxa ukwenza ozokuwenza amaphutha unga-understand kanti wasidakelwa nje emzini yobaba wena. Banyanyiswa nowena. Abanye bangamakhosana. Bona baziphatha mkhonto. Kodwa uthothi indlela anyathela ngayo lapha phambi kwegceke. Inokungaba wazi ukuthi ngoba sekuyena osele. Usele uyini wena? Usele uyini wena? Uyawazi amadodo wamele wena njengobula nje akuyiwona ngempela omesikhaleni sawo. Njengoba kufanele kuthiwa sesicela ubhutwa lakhe omdala kuyena ozoshaya igama. Uthothi ulishaya nje uyalishaya futhi ucabanga ukuthi lakhe akulone lakhe. Igama loyihlo libeke njengendodana ungalibeki njengendoda. So that lizothi noma lehle kahle. Kufana noma uyala izingane la ekhaya. Ungayiyali ingane ngokusengazi ukuthi ziyalwa wena. Akuvele ukuthi lento oyikhuluma enganeni nawe uyithathe kwabadala bakho. Ngoba kungenjalo ukuyala kwakho kuzophelela emoyeni nje izingane zikwesabe ukunokuba zikuhloniphe. Iyabaluleka lento yokuba indodana ngesikhathi unikezwe isigaba sobudoda. Imizi yobaba masiyiphatha asiyiphathe kucace ukuthi njengoba sithe yobaba nje singamadodana thina kule mizi. Ngakho njalo na before sedlulisela imiyalezo einganeni asikwenze cace ukuthi akusiyona imiyalezo yethu. Iqhamuka kobaba yehle yaphansi nabo ufuna nangamhlaba edlulisele einganeni zabo kucace ukuthi iqhamuka kuthina nathi sasiyithathe kobaba beyithathe kobaba kuze kuyofika kubaba uNkulunkulu. Ngiyavala ngiqedile manje ukukhuluma nani mina ngoba ngifuna lento ukuthi nisuke nangibuza indaba zamasoka. Indaba yobusoka fuseke. Kuukuthi phela yebo izinto iqala ebusokeni sidomnandi. Kitazi intombazane ungayikitazeli ukuyona. Ungayikitazeli ukujivaza umuzi wakubo. Intombazane ikitazela ukuthi ingoba ufuna intuba yendlela eyakubo. Fike kubo kuveze. Ngavundla amakhosana amaningi ngazi ukuthi kaphambene ekhanda bathatha ngokuthi bona ba amakhosana kusho uMakhanya uzana. Hey siyokukhuluma ukukhosana ukuthi yini amakhosana amaningi izinto zawo zethe. Sikhuluma lonke. Yini amakhosana sheshefe. Sikhuluma naleyo nto. Mhla sithole ithuba. Baba yena kwamanje.